Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi ukubheka la sithunyelwe u-TETF uTERF bangicabanga igama lakhe mhlawumbe libizwa ngaleyo ndlela TERF. Usebenzisile imishini yethu lena ngendlela esisebenza ngayo la eKhan Academy ezama ukuthola imisebenzi yayo ama-variants nanengenye indlela futhi omunye ozama ukukhombisa ukuthi yebo u-n-1 uyasiza ukuthi sithole umphumela ongazange sibe nomthelela ukuthi ube yilento esifuna thina sinje ube yiyo. Isikhathi esiningi-ke igama ozolizwa kuthiwa iba unbiased. Uma u-biased kusho ukuthi wena ufaka umthelela wakho ufuna ukuba yilento ufuna ube yiyo, baku-unbiased kusho ukuthi awufakanga sandla kuloko, awufakanga wena umthelela ukuthi kube njani. Yabona lana-ke kuthiwa ngehle bangichafazela kuzoba khona i-population lo ngiyichafazela umonile lo ngiyidlalela ngayo nawe ungalokhu udlala ngayo uma ukuthi uyakwazi ukungena kwi-website yethu ye-Khan Academy uzokwazi nawe ukuthi uyitholele into enjengalezi uphinde udlale ngazo. Ubonile ngiloko engcofa laphaya ukuhamba kwami ngiloko engicafaza kuyandisa i-population yami engisebenza ngayo. Kumnandi kakhulu ngalento ye-computer ukuthi ngesikhathi ngithola i-population iyangandisela nalapha iyangihambisela ingitholele nani ne-variance yami, okusho ukuthi nje kusebenza kamnandi kakhulu ngoba kungifakela konke engikudingayo. Kodwa kuqaphele phela ukuthi ungayitshela ukuthi nase kunakusivivinyo uzobe ushaya lezo zinto ngoba zobe sezingekho lezi ezokusiza ukuthi ufunde, hayi ukuthi nje uyabona ubumuntu ozothatha nje kuphela. Cha, ziyakusiza ukuthi ukwazi ukuthi uthathe ulwazi, yebo uhambe nalo usukwazi ukulisebenzisa usungenako lokhu, hayi ukuthi uwenze lento abayibiza ngokukrema. Uyayibona leyo into? Cha ngivumi leyo. Asibone ukuthi sihamba kanjani la. uTERF uzamile-ke yena ukuveza ukuthi naye njengo-Justin, khumbula noJustin ubezamile ukuveza ukuthi u-n-1 uyasebenza ekususeni esikubiza ngani kube imininingwane ephuma i-biased. Ngizithini iphuma kunesandla esikhulu sakho nangendlela ofisa ukuthi kuphume ngayo. Asibone ukuthi sizoyibukela nje la ukuthi ukuchafaza kwethu leya population kuhambe thina kwasinika imiphumela enjani. Kuhambe thina kwasinika imiphumela enjani. Sibone badlulela sithi ukuyichafaza futhi uma ukuthi siyayisusa noma siyayandisa i-sample. Khumbula ukuthi qani besithole i-population asithi basandisa i-sample sithi sithathe 230. Yabona ukuthi kuyayishintsha kushintsha yonke into, yabona ukuthi kuyayishintsha ne-variance, kuyayishintsha yonke into yethu. Asibone ukuthi u-n plus a isindo sawo n plus a ukuthi kusuke kube njani. U-n plus a usuke ube nzima ngoba uwenza njani? U-n plus a usuke ube nzima ngoba usuke uveze uzothini? Usuke uwenze kube nzima impendulo yakho ngithini uyandisa ngoba uyawubona nawe njengoba uthi plus, okusho ukuthi uphinde uthanda ukuyingcolisa kakhulu imiphumela yakho ngobani? Ngoba uthi plus uyandisa. Sithi kuyichafazela nje la sibona ukuthi bayiloku inyuka sizothola kumula sisuka ku200 ba sesile ko 400 manje siya ko 500 manje. Sifuna ukubona ukuthi kuzoloku kunywa kanjani. Uyabona ukuthi nawe uma unalithuba laloku ungaphinde udlale ngale mshini ezokusiza ukuthi usebenze kanjena, ubone ukuthi umsebenzi wa n plus a usebenza kanjani kanye nowa n-1 ukusiza kanjani ukukhipha esikubiza ngokuthi ku-biased.